engithi mangibheka abazalwane ngihlanganisa nesisho sesiZulu esithi inyoni zohlobo olulodwa zindizela ndawonye. Ngiyibona ifana abazalwane, angifani nobaba umpostoli. Angibiziwe abazalwane ngobiza abizwe ngalo. Anginalo ugxobo uNkulunkulu alibeke kuye. Kodwa kunezinto engitheme ngifika kuye ngathola ukuthi zisimila nezikhona kimi. Amen. Angifuni bazalwane ukukhuluma ngebandla lakwaDeda emhlangene nayo namhlanje. Kodwa ngikhuluma ngebandla engiphuma kulo ukuthi isimo uNkulunkulu angenze ngayiso bekuyisimo engizibona ngihlukile kubazalwane bengihamba nabo. Engitheme ngifika entabeni endlu kaJehova kwayela ngizwe ukuthi ngafika la uNkulunkulu abengibizele khona. Angikubeki bazalwane ngokugxeka. Kodwa indlela uNkulunkulu angenza ngafika ngayo kuba umpostoli, indlela engenza ngibe nesiqiniseko sokuthi bekuNkulunkulu. Amen. Ngifike kuba umpostoli ikhalezi lingekho. Ngamanye amazwi umpostoli wayengakazeki kakhulu ngendlela uNkulunkulu asemenze kwazeka ngayo. Amen. Abazalwane enganginabo enkonzweni ebesiba nayo njalo ngoMeyi bingo 2019 inkonzo yamasingile besiba nayo eSweetwater. Bazobukhumbula ubufakazi bami ngalelo langa omama Mothwa nabanye besihamba nabo. La khona engangifakaza ukuthi kahle kahle ngike ngaphila ngiwile kodwa ngimile. Ngomusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu wangenzela umusa. It was 2018 la ngahlangana khona nobaba umpostoli. Impi imisile ngempela egameni likaJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngifike ensindisweni ngingashunyayezwanga iApostolic Faith Mission kodwa ngashunyayezwa lengashunyayezwa khona okwakukude ukuthi ngikwazi ukuhlanganyela nabo. Athi uJesu mayifika kweyami impilo ngaqala ngakhumula ekhanda enganginako. Engekho umuntu ongitshelile. Ngaqala ngakhipha amacici. Ngahlukana nako kusukela ngaleso sikhathi. Ngase ngiphila lempilo engayiphila yokuthwala ekhanda ngikhonza nabazalwane ababehamba kuvunyelwe konke. Mina kade ngivunyelwe konke umyeni wami esaphila. Haleluya. Ngayiphila leyo mpilo enhlizweni yami sasikhona isikhala. Haleluya. Isikhala enganginaso ngangingasiqondi. Kodwa uNkulunkulu wayesazi. Ngiyakhumbula last week uma ngikhuluma nomunye ucolleague wami ngimtshela ukuthi kuzofika ubaba la ngimmema. Sekubuya masisha enhlizweni yami ukuthi imina ebengithanda ukuzwa kakhulu ukuthi uzofika nini umzali wakho ngifuna ukuzwa. Sekuyafika ukuthi angisakulangazelela shothi seliphelile incane. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ubaba umpostoli ngihlangana naye ngo-2018 ePhusheni ngingamazi. Impi imisile ngakimi uma bezokhumbula abazalwane ubufakazi engabuthula eSweetwater ngo-2019. uNkulunkulu engaphula la angaphula khona nami engangazi ukuthi kuyini okungenza ngibambeke. Kodwa engahamba ngaqonda uma sengihlangene nobaba yini ebingenza ngiwumzalwane kodwa kunezimpi ezingibambayo eMaphusheni. Haleluya. Impi engangibhekene nayo kwakuyimpi ecacile ngengiyibeke in details bazalwane. Kodwa impi engangibhekene nayo impi eyithi mina angijoyine umkhathi kodwa ngiyumzalwane. Umuntu owayengijoyinisa ngiyasaba nokusho bazalwane egameni likaJesu. Ngeke ngikwazi ukusho ngoba kwakukhanya ba ePhusheni. Ngiyakhumbula ukuthi ubusuku obabanzima kwaba ubusuku obu4. Kodwa ubusuku obu4 balingana neminyaka. Ngenxa ukuthi kwakuthi makuhlwa kube nzima empilweni yami. Angabe namhlanje uzokwenzakalani ngoba ngangiphunyuka ngingazi ngiphunyuke kanjani. Ngosuku lokugcina ngoba ngazuthi umqondo wami uyathintubezeka lento abayisho kimi kungathi kufanele ngiyivume ngithi mangizoyivuma ngathi ngizobuza umfundisi uNsibande angimazi. Ngabe kusho njalo bahlehla babengihlasela ngaphaphama. Haleluya. Kwathi makusa ngiyakhumbula ukuthi ngalelo langa ngizophupha ubaba ngathandaza umthandazo othi Inkosi uthi wena uma indodana umuntu inikhulula niba ngabakhululekile impela.
kungabe mina ngikhululekile yini uma ngizibiza ngomzalwane nginobufakazi obukhulu esengidlule kubo kodwa namhlanje ngingosaba ukulala. Kwabi ngalelo langa engakhuluma ngomphostoli angimazi walaphi, angimazi ungakanani, angazi mangithi ngiyaphuma ngiyamfuna ngizobhekaphi. Kwabuye engqondweni ukuthi ngike ngimuzwe shumayele ekhwezini. Ngithe mangithi ngithatha steps sokuthi ngiyafonela ekhwezini ngiyamfuna wantshontsha usathane ukuthi kunje ngifuna umfundisi ubani. Ngoba ngangisemsebenzini ngiyakhumbula ukuthi ngangena endlini encane ngakhuleka ngathi Nkosi ngiyacela lingashonela namhlanje ungangikhumbuzanga ukuthi ubani lo mfundisi engimdingayo. Ngathi mangimkhumbula ngambhala phansi ngasuka ngayofonela ekhwezini ngayithola inamba yakhe. Uma ngimfonela angimazi bazalwane, ngazi uhlobo labefundisi engibaziyo engazi ama-interview engizodlula kuwona ukuthi uzungifonele ubani owakabani ubekwe yini kumina nginaleyo yinto kodwa kugcwele enhlizweni yami ukuthi ngiyamdinga. Haleluya. Ngamfonela abazalwane ngangamthola. Sebuyela kumina ebuyela kumuntu akangamazi athola inamba yakhe ekade imfonela naye wangangithola. Sengibuyela kuye ngamuzwa ethi ngicela ningibambele ukudla ningimbozele khona ofuna ukukhuluma nami ngashayeka. Ngase ngiyacela baba ukunika ithuba ngizobe ngikufonela. Base ungabusangidedela intobeko ubaba uNkulunkulu ayibekile kubaba wethu. Uma uke wangidedela ucingo lami libhizi ungahle ungabe usangithola. Ngamlandisa udaba lami ngikhala. Inhliziyo yami ibuhlungu ngishayekile. Ngishayeka ngomuntu engingafanele ukuba ngabe ngishayeka ngaye. Wakhuluma nje kade ekhuluma ngestori samama wathi mama uZonda ngazi ngoba ususindisiwe ungaphoxeka yini ngikuvumisa uJesu ngezwi lenkosi ngathi baba uma ungivumisa uJesu akuyona inhlamba bathi namhlanje uzolala. Ngalaliswa kumntwana bazalwane waphinda wangifonela ekuseni wathi ulale kanjani ngathi baba ngilalile. Ngaba nemiss call ngaleso sikhathi angizwanga ukuthi uNkulunkulu uthi ubaba wami kwelikamoya. Ngatshela ukuthi ngizobuza kuyena indlela noma mengiba nenkinga. Ngaqhubeka bazalwane ngakhonza eAFM okuthe ngo-2021 uNkulunkulu wafika wazokhuluma izwi elifinal egameni likaJesu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngale nkonzo sivusele yona. Nakule mini kusangisho nje bazalwane ukuthi sibambelele ezifundisweni zabapostoli egameni likaJesu. Singasuki esifundisweni uNkulunkulu asifundisa sona nangalezi insuku zokugcina. Kunezinto engizifundile uma sengikule ndawo. Bazalwana ngifuna abazalwane bangizwe kabi egameni likaJesu. Kodwa kunezinto eziningi uNkulunkulu angifundisile zona zokuphila ivangeli lobuKristu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi yena ngamandla akhe ngikuleyo ndawo engangikuyo ngangikwazi uma ngangaleyo mandla uNkulunkulu angiphe wona ngaleso sikhathi. Ngiyakhumbula nje ubaba esakhuluma emikule ndawo ekhuluma ngesibindi sokuma umele ivangeli. Ngikhumbula ukuthi ngelanga ekwakubuyiswa ngalo ubaba wasekhaya ungumyeni wami ngangimile ngishumayela ngoLwesihlanu uhlatshwe ekhaya. Kwakunomlindelo khona. Mina ngangishumayela emlindelweni ekhaya kwakuhlangene. Ngiyambonga uNkulunkulu angiziphakamisi bazalwane. Kodwa ngibonga uNkulunkulu wangipha lawo mandla. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ngimangaza njalo. Egameni likaJesu kunezinto eziningi engazimengathiwa sifakazi okunye kuze kuba ngazuthi sekunehaba noma sekunanamaflower umuntu asewafaka egameni likaJesu. Kodwa uNkulunkulu owayephila koPetro simbona ephila nanamhlanje. Izwi lenkosi esililotshelwe silibona liphila lenzeke empilweni zethu kuphela ukuzahlukanisela uKristu Jesu abe inkosi nomsindisi yempilo yomuntu. Kwenye nje izinto ezingimangazayo ngimangaza ukuthi nangalezi insuku kanti uJesu usayizala imphefumulo. Haleluya. Enhlizweni yami ngase ngithi mhlambe sekuphelile ukuzalwa kwemphefumulo. Kodwa ngimbonile uNkulunkulu edala empilweni zabantu ezala abantu abaphuma ezweni bezovuma uKristu
uJesu bethi uJesu Kristu uyinkosi bese uNkulunkulu enza imisebenzi. Siyanxusa nathi Baba egameni lika Jesu ngike ngizibale njenganomuntu engithi uzalelwe ekhaya wasiyahlukana nomzali wakhe wakhula ngesifundiso sasekhabonina wasezofika ekhaya ezoqabuka isifundiso sasekhaya sekunezinto azibambile kathi lezi zinto kufanele azidedele. Siyamnxusa uNkulunkulu nakuleyo ndawo usasenzela umusa siyithambisa inhliziyo zethu senze izwi likaNkulunkulu liphile kithi egameni likaJesu ngiyabonga. Singimethemba